one day nitshela ubhuti wami uSipho lo ongaphilisi kahle lapha engqondweni ukuthi mara Sipho usakhumbula ukuthi lesikhathi kune-COVID bezibuya kanjani. Usho yini mfana i-COVID-19? Yeah, nisho yona i-COVID-19 lesikhathi lesisagcoka izifonyo lapha emromeni. Mara mina-ke shem i-COVID-19 yiyo-ke bengisithandela yona shem. Sipho washo ukuthi wena bowuthanda kugura bowuthanda i-COVID-19. Angisho vela lapho shem besafake izifonyo shem bengakafikanga lapha abasinukisela ngomlomo phela manje asisafakanga izifonyo maye sebasinukisela ngomlomo fana yoshi thina angesikhone. Ayi mara wena Sipho. One day kungene i-phone call efonini. Umarum chapter uyanifonera. Hello Marum chapter unjani empilweni uyaphilisa kahle ora uphilisa kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekenza ukuthi ungaphilisi kahle. Ngiyaphila Samkero. Ngifuna ukuthi nina ninosipho nizera nizongigadela ngoba nizohamba namhlanje. Okay Marum chapter sizoza sinosipho. Nitshela uSipho ubhuti wami ro ongaphilisi kahle lapha engqondweni ukuthi Sipho uthi uMarum chapter size lapha endlini yakhe sizomgadela ngoba uzohamba namhlanje. Okay shem asahambe ke shem. Sivere siye kaMarum chapter sinosipho. Sisesendleleni nivele nikorodise ama-ice kurobhuti othengisa ama-ice. Sho bhuti unjani empilweni? Benisacela kukorodisa ama-ice ayi-2 nizokubhadala manithola imali. Okay mfana wami wena ngiyakuthemba vele ngoba uyabhadalana. Ubhuti roya asinike ama-ice nosipho. Kusasa kwakhona niye niyombhadala lo bhuti othengisa ama-ice. Unjani bhuti benizobhadala le mali yama-ice esiyikorodisile izolo sinosipho. Ngishilo ngathi wena uyabhadala ngiyabonga mfana wami. Maniceda nibuyele endlini. On the next day uSipho aye kurobhuti othengisa ama-ice anganitshelanga. Yeah shem yabona manje shem ngikolotisa ama-ice bese lapho ngizothi shem uSamkelo othe ngikolotise uthe uzowabhadala. uSipho afike kurobhuti othengisa ama-ice. Unjani bhuti shem uSamkelo uthe ucela ama-ice ayi-7 shem uzokubhadala makathola imali shem umntwana abantu. Okay mfana wami nawo ama-ice. After 4 days nive nirambile nithi kungcono nyothenga ikota lapha estore. Nivele nihlangane narobhuti othengisa ama-ice athi kimi Mfoka ungibhadala nini imali yami? imali yakho. Hayi mina nakubhadala imali yakho. No, ubhuti wakho uSipho uzile la wazokolodisa ama-ice ayi-7 wathi wena uzoyabhadala. uSipho mara angayenza njani into eso angakorodisa mina angangitshelanga. Navele nakhipha le mali yami benithi nyothenga ngayo ikota nabhadala lesikorodo sakaSipho. One day mina nomama noMarum chapter nobhuti wami uSipho lo ongaphilisi kahle lapha engqondweni besizikhiphele lapha emadamini. Sinosipho besiswima lapha emadamini siswime isikhathi lesi eside kwaze kwaba ready. Umama avele atshela uMarum chapter ukuthi chapter tshela labantwana ukuthi baphume lapha emanzini bazogura ngeke basolo basuma isikhathi lesi eside. Hey Samkelo ninosipho phumani lapha emanzini sekuredi manje nizogura. uSipho aphume lapha emanzini. Hayi Marum chapter mina nisawuswima kamnandi muze lapha emanzini nisa-enjoya. Nivele nichubeke niswime. After 30 minutes uSipho ubhuti wami lo ongaphilisi kahle lapha engqondweni anitshele ukuthi shem Samkelo shem sala uvuma shem lapho emanzini ungazenzi shem idolphini yatsho bakutshelile ukuthi uzogula ma ungagula ke. Ayi Sipho ke thini swime ke 5 minutes yokugcina ke bese niyaphuma. Nivele niswime for 5 minutes lapha emanzini mangiceda niphuma. Kwashaya isikhathi sokubuyela endlini zahamba sabuyela endlini. After 2 days nizizwe ukuthi anisekho right lapha emzimbeni. Niphethe inhloko, isifuba sami sishaya amagumba, umzimba wami uyaqhaqhazela over amakhazi. Sipho bengisacela unilayitele ihitha lapho yazi niva amakhazi. Manje uhambe wrong shem ihitha into ngeke uyibone shem kuyashisa for ihitha uyazibona ke ukuthi maye uyaqula shem manje sikuthelile. Navele nabona ukuthi kahle kahle bebaqinisile mabantshela ukuthi niphume lapha emanzini pheka manje seniyagura. One day nithi kungcono ni-exercise nijime. Mama niyabuya nisawu-exercise lapha endleleni. Okay Samkelo usheshe ubuye ngoba nami nifuna ukuhamba ntambama. Okay mama. Bese nigijima. Nigijime naze nakhathara. Nivele nicare amanzi okuphuza komunye ubaba kanti anazi ukuthi kunotshwala lapha phakathi. Niphuze. Bese niva ukuthi anisakhona ukuhamba kahle lapha endleleni senidakiwe. Yeah, nifuna ukuxosha wonke umuntu lapha endlini. Ungalitshela nje ukuthi bafunani lapha emzini wami. Nifike endlini. Koko, hawu Samkelo sowubuyile. And then wena manje unazera kuphi? Samkelo ngoba yimi umama yakho ke.
Oh, igama lakho umamakho. Okay, mamakho, ngicela ukuthi uphake zonke lezi mpahla zakho lapha uniphumele ngendlu. Hawu, Samkero. Hey, nithi niphumele ngendlu, please. Umama avele athathe izimpahla zakhe ahambe. Kusasa ekseni nivuke. Manithi pha akunamuntu lapha endlini. Nikhumbule ukuthi konje nicosha umamami lapha endlini. Nithathe ifoni nimfonele. Hello mama, unjani lapha impilweni uyaphilisa kahle ora uphilisa kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekenza ukuthi ungaphilisi kahle. Hello Samkero yini? Sofuna ukunixosha futhi? Eish. Mama ngiyaxolisa ukuthi nikuxoshe lapha endlini nambe baniphuzise utshwala nami ningazi. Mina sacela ukuthi unicorere please. One day. Nivuke niphethwe inhloko. Nibuze omama ukuthi mama akuphi amapilisi lawo okuphorisa inhloko. Yazi angwazi Samkero ngagcina aphethwe uSipho. Nivele nibuze uSipho. Sipho azange uwabone amapilisi okuphorisa inhloko. uSipho anikhombe amapilisi lawa arong. Ya shem amapilisi ngwabonile shem alapha ekhabetheni uthathe lawo alapha ka right ne ungathathi lawo ala ku left uthathe lawo ala ka right. Nivele niye lapha ekhabetheni nithathe lawo alapha ka right. Nithathe 2 niwaphuza. Maniceda ukuwaphuza amapilisi manithi nibheka amapilisi. Ayibo amapilisi busokunonisa umkhaba. Yewona Sipho why unikhombe amapilisi lawo arong? Amapilisi lawo awazi ukuthi okunonisa umkhaba. Ya shem vele bengifuna ukuthi lo mkhaba wakho bomkhulu uzoyekudelela. After 5 hours manithi pha senginomkhaba ro omkhulu. Wena Sipho yazibona ukuthi manje uyenzeni? Bheka manje ukuthi senginomkhaba ro omkhulu. Abantu sebazoniterera lapha banibize ngokhabazela. Banibize ngomagwinya ibhubezi. Banibize ngomaqumbasi. Wena Sipho angeke niphinde nikorarere. One day. Nizwe uSipho ubhuti wami ro ngaphilisi kahle lapha engcondweni akhara ngare ekamereni. Ya sengubhlungu shem ya yazibhlungu inhliziyo yami ibhlungu shem yushe ibhlungu. Nivele ningene phakathi ekamereni. Sipho unjani waphilisa kahle empilweni? Manje shem inhliziyo yami shem ibhlungu Samkelo shem yababa shem. Manje Sipho yini lento reyenza ukuthi inhliziyo yakhe ibe bhlungu lapha phakathi? Manje shem Samkelo shem inhliziyo yami ibhlungu kakhulu shem I can't even explain. Kanti wenze njani Sipho urambile? Ufuna amanzi okuphuza? Yini uyalunywa lapha emgogodlo? Manje ke khuluma ke ukuthi yini into ekenza ukuthi inhliziyo yakhe ibe bhlungu lapha phakathi? Manje ke sezobhlungu kakhulu shem inhliziyo yami ngoba suyangirasela. Ayi okay ke Sipho asikisi ukuthi nikurasele lapha ezindlebeni ngicela ukukubuza kahle ke manje. Yini ke Sipho into reyenza ukuthi inhliziyo yakhe ibe bhlungu lapha phakathi? Eyishinda basengiyakhumbula yabona ukuthi base ngizoba umdala la shem ngizoba umkhulu shem ngizoba ikhehla. Sipho kanti uphiza ukharera ukuthi lapha mase ukhulile uzoba umuntu ro omkhulu ngoba vele wonke umuntu uzokhula ke abe umkhulu. Hayi wena Sipho ke ngakubona ukhara futhi ngeke ngisakuthurisa futhi ngeke ngisakubuza ukuthi ukharerani. Ukhona umuntu ongakharera kuba umkhulu mara. One day. Nihamba nomngane wami uSifiso endleleni. Ayi Sifiso kanti asifiki lapha siyakhona. Sesizofika Samkelo. Sinosfiso sihlangane nomunye ubaba ongaphilisi kahle lapha engcondweni igama lakhe uGubevu. Samkelo, ithi Gubevu ohlanyayo kulo baba loya. Hayi Sifiso umama uthe mina ngingadereri abantu laba abadala. Mina ngiyasho ke. Gubevu ohlanyayo. Ubaba uGubevu avele akwate anibheke ngelihlola kunyanya. Yawan Mthandeni. Yawan. Hayi baba uGubevu akusimi umuntu ro wathi uGubevu ohlanyayo umngane wami uSifiso. Avele anigijimisa. Navele nagijima ngejubane ngaze ngayofika ekhaya.